Ezihamba phambili indaba namuhla bavulelwe amacala okushaya abase-DUT. Umengameli uzovela kwikhomishana ngenyanga ezayo, kanti ke usola abahlengikazi ngokushona kwengane yakhe. Lezi-ke izindaba ze-1KZN TV fundelo Sambuliso Nqulunga ikubingelele mbukeli. Umphathi wenhlangano ehola abafundi enyuvesi yezobuchwepheshe i-DUT eThekwini uSandiso Buthelezi uthi-ke isigameko sokugwazana besiphakathi kwe-Effsc kanye ne-Sasco ophikweni lalesikhungo lase-Steve Biko sibathi ukutheliseka kakhulu. Ubuthelezi-ke ubekhuluma kanje neziko lezindaba ze-1KZN TV nalapho kaphinde waveza khona ukuthi-ke bavulele abafundi balenhlangano amacala-ke okushaya ngenhloso yokulimaza. Isigameko zodlame ezikhungweni zemfundo ephakeme seziphinduka kwinsakavukelo umchilo wesidwaba muva nje. Lokhu kulandela udwesho lusuke phakathi kwezinhlangano eziyizimbangi enyuvesi yezobuchwepheshe yaseThekwini i-DUT, i-Sasco kanye ne-Effsc. Unobhala wenhlangano edlangakhezolunye ne-Effsc e-DUT uchazele isigameko njengesiholwa inhlese yezepolitiki. So what happened? There was that concentration when we were singing. So there was that fight which started. So when we see our members being stabbed, so we had to reiterate. So we had to deal with those thugs decisive. So we have opened actually the criminal cases with the Prayer Police Station, and also we have opting with the SRC to open cases within the university to make sure we stop all of this. We condemn, violence as the EFF student command. So we are promoting unity to say it can't be students who are fighting amongst ourselves, because our common enemy is the system. Khona manje lelunga lenhlangano engathelani ngamanzi kulesikhungu usiza Hadebe usinhlangano yabafundi bosa e-DUT i-Effsc njalo umuxa kokusombulula izinkinga zabafundi basenzisa udlame. Ayiqalanga izolo, ngaqala Friday but ngenhlanhla sakwazi ukuthi si-avoid into ebangwayo ukubangwa ispace esisebenzela kusona okuyilesi lapho sifuna ekunetende khona. So babonile ukuthi sisebenza kakhulu and iyona ndlela bangakwazi ukusikhuthaza ngayo. Asikho happy ngaleyo nto leyo because sindle emnyama kumele ngabe siyashayana, and two akumele ngabe ubuholi babafundi kakhulukazi okuzibiza ngokuthi bona baphethe isikhungo ibona abayi-SRC bagqugquzela indaba zezimpi ungabe balungisa ama-issues ama-students. Izindaba ze-1KZN TV kubika unwabiswa kaDlamini eThekwini. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa kunjalo-ke neqembu elibusayo likakhongolose kuleli kulindele ukuba bavele phambi kwekhomishana ephenya ngokuqhwagwa kwamandla ombuso. Lokhu kwekudalulwe ngusihlalo wale khomishana uphinde abe liphini lenhloko yamajaji kuleli uRaymond Zondo. Nalapho keveze khona ukuthi-ke iqembu likakhongolose kulindele kuba lethule obaba ubufakazi liphendule-ke nemibuzo kusukela ngomhla zingama-23 kuMbasa ngosuku olulandelayo, ebese-ke kulandela umongameli ngomhla zingama-28 kuya mhla zingama-29 ngenyanga ezayo. On the 22nd and 23rd of April, those dates are effectively provided for the ruling party, the ANC, because I have also indicated that this commission cannot complete its work without the ruling party also coming to give evidence and deal with certain matters. The President will have to testify as President of the country and former Deputy President of the country, but it's up to the ANC to provide its witnesses. But I understand that he will lead that delegation as well in his capacity as President of the ruling party. But the dates of 28 and 29 April, that is when President Ramaphosa will be testifying in his capacity as President of the country. Owesifazane osamncane wasovondla enseleni inyakatho nelikamthaniya uthi-ke kunzima ukwamukela ukuthi-ke umntwana wakhe akasakwazanga ukuthi ambambe ngezandla zakhe amkhulise-ke amnike lonke uthando oludingwa umntwana. Ekhuluma-ke neziko lezindaba le-1KZN TV uNomvula Msweli uthi-ke usola ubudedengu babahlengikazi abanqaba-ke kumtetisa yize-ke sebebonile ukuthi ingane iyaphuma nokugcineke ngokuthi ingane iphelelwe ngamandla yaze-ke yatetwa isidlulile emhlabeni. Umsweli-ke uthi kufuna abahlengikazi abathintekayo bathethelwe izinyathelo
nezinqala ngesenzo sabo esimbi. Akasabuthi qothu ubuthongo wesifazane wasenseleni okutheke ngosuku langomhla ka7 kuMarch wazwa ke enemsiko kanti vele ke sekushaya isikhathi sakhe sokuthi ayoteta. Nangempela ke wedlulela emtholampilo uMbonambi Clinic nalapho ke engatholanga sizo olutheni wabizelwa ke ambulance ezomdlulisela esibhedlela esisempangeni. Kulolu daba ke uma esilandisa kuyavela ukuthi kube khona ukudembesela kubahlengikazi ukumsiza usisi ukuba atete. Aqhuma amanzi ephume mekulandela amanzi bese kulandela ingane iza ngeenyawo. Then miza ngeenyawo ingane umcela unesi ngicela ezongibheka afika abona ingane iza ngeenyawo ecela linye inesi ethi icela limsize. Lize melimsiza ethi hayi angeke ngoba sengiyashayisa. Bemsize babuyisela inyawo zengane ngaphakathi kimi. Beyibhusha ibuyisele ziphume futhi inyawo. Mase iphungisho ukuthi ziyaphuma inyawo then abuye athi sengibizele ambulance sekuzofika iambulance bangibhukhele NPA izongilanda iambulance uma ngilanda iambulance ifika iambulance ingilande mase ngilandile iphume eclinic awuphelanga u20 minutes ngezwe ingane iphuma ngisho kwiambulance ngithi nayi ingane siphuma kakhulu ngicela ningisiza benganginike usizo ngithi ngicela ningisiza uma ngithinta ngizwe ingane ukuthi siphume nangezinqa ngithi ngicela ningisiza bethi ngesikwazi ukukusiza uyosizwa la isikhambisa khona. Uqhubeka ke usilandisa ukuthi yizeke noma iambulance yafika yamthatha kepha ke nakhona kwiambulance waphinde wanganakwa noma wangasizwa umuntu waze wafika esibhedlela ingane isishonile. Uma ngifika esibhedlela ngingakangeniswe wodini ngisahlangabezwa udokotela engize kuye fica ingane kade iphumile ngaphandle yonke umzimba isele ngekhanda. Ebuza ukuthi hawu lo muntu ngoba usetetile wayini ngamtetisanga bengaphenduli. Then ngithathe ngenise wodini athi phusha sisiphusha vele amandla angisenawo nengane amandla ayisekho vele then bese bayanginezela ngesikero iphuma ingane anti vele iphuma isithule. Uthi ke uyafisa ukuba umnyango wezempilo wenze uphenyo uphinde ke ujezise laba bahluleka ukwenza umsebenzi wabo ngendlela. Ngihlukumezekile nje kakhulu emoyeni ngoba kube banginika ichance eclinic then bebona ingane iphuma ngeenyawo banginika isikhathi sokuthi silekelelane mina nabo but azange benginike babiza iambulance. Ngifuna bethathele inyathelo khona nana kusasa omunye ongadibana nalento engadibana nayo bekwazi ukuthi bemnike usizo bengamdedeli njengami. Lo ke uphethe umnyango wezokuxhumana kumnyango wezempilo esifundazweni uAgiza Hlongwane ugxeke kakhulu ke lesi sigameko wabe sesiyalela ukuba sibathumelele imniningwane yomama womntwana egcwele ukuze ke belilandele kahle lolu daba futhi benze nophenyo. Umphathi wenhlangano yezisebenzi zikahulumeni Public Servants Association PSA phecelezi KwaZulu-Natal uMlungisi Ndlovu uthi ke bafuna umnyango wezempilo esifundazweni ulisengathe ngendlela enesithunzi futhi nenhlonipho uhlelo lokuqashwa kwabasebenzi esibhedlela iDr Pixley kaIsaka Seme Memorial kwaMashu. uNdlovu ke usho kanje kulandela ukubonakala kwesinyokotho kulesi sibhedlela ke osukwini la izolo njengoba kade ke kulindelwe ukuba kubhalwe inhlolokhono njengoba ke sesihubela sakusha izinsuku zokuthi sivulwe. Umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal usolwa ngokungabi nohlelo olulungile ukusingatha ukuqashwa kwabasebenzi okulindeleke basebenze esibhedlela iDr Pixley kaIsaka Seme Memorial ezinze ilokishini uMashu eThekwini. Umphathi wenhlangano iPSA KwaZulu-Natal uMlungisi Ndlovu uthi kuyakhathaza ukuthi umnyango okufanele ngabe uqikelela kakhulu ukugcinwa kwemigomo yeCovid-19 uyehluleka. Usola lo mnyango ngokuba budedengu. Imibuzo esiyibuza yona ukuthi abahleli kakhulukazi abantu beHR uma behlela isimo kune COVID yini into eyenza ukuthi bathatha abantu bawubenzisa iassessment babenzise endaweni isibhedlela esingakavula nokuvula esaphethwa ama contractors ibingekho social distance lapha sibona kuubudeddengu ingakho siuPSA KwaZulu-Natal sicela ungqongqoshe nonhloko yomnyango ukuthi benze uphenyo. Sibonile iresponse ka HOD yokuthi beinvite abantu abawu215 kodwa information esinayo lama nurse akadebize lapha ama professional bonke banobufakazi ukuthi bakwazile ukuthi babizwa ingakho kunesiphithiphithi. Cishe babalelwe inkulungwane ezintathu abantu abatheleke kulesibhedlela izolo bethi bathole imiyalezo kanye nezingcingo ezibabizela kule nhlolovo kepha ke loyo oyinhloko yomnyango uDr Sandile Shabalala uthi ke kube yishwa okwenzekile njengoba bebebize abantu abangamakhulu 205 nje 4. Siyabanxusa abantu ukuthi
uma bengazange babizwe bangezi ngoba sikutholile futhi ukuthi namhlanje abanye bebekhona bebengabiziwe kodwa bafika kodwa sibe futhi siqonda ukuthi lokho kwenziwa isimo ababhekene naso kodwa siyabanxusa futhi abantu ukuthi akungenzeki okwenzekile namhlanje siphinde futhi sikuveze ukuthi maduzane njengomnyango sobe sesisho ukuthi uhlelo luzohamba kanjani. Lesibhedlela saqala ukwakhiwa ngonyaka ka-2015 kanti kwakulindeleke ukuba siphothule ngo-2019 kepha-ke kuze kube manje asikavulwa nosekudala ukukhuluma okukhulu njengoba beyinhlangano eyimele abasebenzi bezempilo bekhala ngokudembesela komnyango ukuvula lesibhedlela. uNdlovu uthi-ke kabeneme ngalokhu. Miss noma Gugu Simelani Zulu uthe isibhedlela siyovula ngomhla ka-31 March kodwa ngokukandunankulu uSihle Zikalala wathi isibhedlela sizovula ngaphambi kokuthi kushaye uJune. Sinezinto ezixakekayo kufuneka bakwazi basitshela iqiniso nanokuthi iprocess ikuphi ngoba thina interest yethu ukubona abasebenzi beqasha kudalwa amathuba omsebenzi abantu bakwaMasha abantu baseNanda abantu bePhoenix bekwazi ukusebenzisa lesa sibhedlela. Lobdidido obekwenzakalayo bayadinga ukuthi babe nabantu abaprofessional abazobaqasha abakwazi ukumelana nesimo ngoba uma begijima ngale pace le abagijima ngaso kungaze kuphela unyaka isibhedlela singavuliwe. Eyindabeni ze-1KZN TV kubika uNtom khona Mvubu ngibika ngiseThekwini. Uthishanhloko esikoleni samabanga aphansi imbitane esizinze endaweni yasemakhanya kwamaphumulo uSihlengidi uthi-ke abanye abafundi sebeqoma-ke ungezi esikoleni ngenxa yokuthi-ke baswele imfaniswano kanye nesicathulo. UNgidi okusho lokho ekhuluma neziko lezindaba ze-1KZN TV ngenkathi-ke iphephandaba lomphakathi sivubela intuthuko linikela-ke abafundi abangaphezulu kwe-14 ngesicathulo kanye nezisiza zokufunda. UNgidi-ke uthi unethemba lokuthi kuzobuya-ke ithemba kubafundi abanikelelwe. Kube injabulo yodwa kubafundi abangathathi indawo kathi iphephandaba lomphakathi sivubela intuthuko libanikelela ngezicathulo kanye nezinsiza kufunda ukuhlanganisa nezikhwama zokuphatha incwadi. Leli phephandaba likwenze lokhu ngaphansi komkhankaso wokugubha inyanga yamalungelo. Kahle sigubha inyanga yamalungelo njengephephandaba lomphakathi sisemphakathini sila embitane kwamaphumulo la sizoqhuba yona inyanga yamalungelo. Into ebibalekile la ukuthi ke ngempela size masithi sivubela intuthuko asigcine kuma township siya nezeindaweni ezisemakhaya la ungafinyeleli khona intuthuko. Namhlanje sikhombise ngokusobala ukuthi size sifike linyelele kulezi indawo ezifana nalezi indawo esifike kuzona indawo ke la ukuthiwa kalibhadwa khona thina siyalibhada ngoba sumlomo wentuthuko intuthuko asiyikhulumi kodwa siyayenza. Isikole sisendaweni yasemaphandleni siyabonakala ukuthi ke sidonsa kanzima siyalidinga uxhaso. Uthishanhloko walesikole uthi okwenziwe sivubela intuthuko kuzokweletha omkhulu umehluko kubantwana. Ukunikela nje kwenu nosisi benihamba naye siyavubela intuthuko kunomphumela ozoba muhle kakhulu ngoba abantwana bazokwazi ukuba nesibindi sokuthi beze nasesikoleni bebona befana nabanye ngoba ikakhulukazi laba beshoda ngezicathulo cishe nibabone khona babebamba nangophaqo kuzokwenza ukuthi lokho bayibone befana nabanye abantwana siyathemba nezinga lokuthi bangeze esikoleni lizokwehla. Unxuswana noma ubani ongaba ke umSamaria unesihe alule isandla kulesikole esidonsa kanzima. Indabeni ze-1KZN TV kubika umndeni uVambuze eMashoba nene kwamaphumulo. Bukeleke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-14.89 maqhathaniswa nedola laseMelika lubo R20.41 maqhathaniswa nopondo waseBritain lubo R17.63 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libo $1,732.07 i-ounce kutholo ngahluziwe ube $60.79 umphongolo. Bukeleke ke sibheke engosini yezemidlalo. Kulindele kuba kucace ngemuva kwemidlalo yokuhlungela imidlalo yamazwe asezenikazi lase-Afrika i-AFCON ngekusasa lika kanozinti we-Kaizer Chiefs u-Itumele Nkhune malungana nenkontileka yakhe entsha kuleli qembu. Lonozinti kweneminyaka ngama-33 inkontileka yakhe ke nezibhofanye ifinyelela emaphethelweni ngokuphela kwale season kanti ke maningi amathuba ukuthi ingase ingavuselelwa njengoba ke abuya khuhle ibhentshi emise kabi nguza kwabo uDaniel Akbey. Kubikwa ukuthi izikhulu zeqembu sikhathazekile ngeminyaka neholo elimba eqolo lalo
ukubambisana nozinti nokwenza kazibe manqika ukumsayinisa inkontileka entsha. Bukelike nasi isimo sezulu esingalindeleka usukwini lakusasa. Amazinga okushisa empangeni azoba u17 kuya 23 degrees, eThekwini u19 kuya 23 degrees, eMgungundlovu Ndongasibomvu u14 kuya 29 degrees, Olunde Mashona u16 kuya 20 degrees, eXoxolomantente u12 kuya 27 degrees, phethe ngeFriday Filidi u12 kuya 17 degrees. Mbukeleke ngakho bese kuphathele zona osukwini namhlanje, mina nawe sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Ngifisela ubusuku obuhle.